Wengenza wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi Art. Ngimba uqala ngala kule channel qinisekisa uzocinzela usubscribe uzothola zonke izinto engiyipostayo ngiyona ke le channel. Le ndaba ke trend noma ke esusumsinde enkundleni zokuxhumana ezokuvela ke kwendaba zokuthi umbhali ke wencwadi esusumsindo ethi ke Love Kills ekhuluma ngo aka no Anele useveza indaba zokuthi usefanelwa zinkabe zithi ke zizomsusa noma ke kunensongo eziningi ayithola ke wengane zawethu zindaba ke lezi abantu abaningi asebeqalile bakhuluma ngazo kuma social media. Nangomunye uthi ke awukanti ke ubhalene nakule ncwadi noma ke usefuna sithenge ngenkani uyazisabisa manje. Nangomunye uthi ke usile lo ufuna ke sithenge incwadi nje. Ngifisa ukuthi ngezuvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalelo daba hlanga lapha kwi comment section.